Ngiyabonakala lapha ngemhlophe. Eh, Mhlophe ngorong, mnyama umthetho wami. Baba niyaphila? Ngiyaphila njani futhi? Hayi sikhona. Sikuphi nendawo la? Sekuhleni babaNazaretha. Ah, Bathe shem. kuhleni ukuphakama abathandayo. Awu shem. Yeah. Hayi sivelaphi? Sivela lapha Usulimele. Ekulimele. Usulimele. That's why njengathi. Hayi kuba ngozala. Sivela kuhamba short. Ima. Ngale problem ekhoda, ayisho ngesingisi. Yini ngisho kanjani manje? Sisuka ke Ngabheka beza. Oh ya bekwenziwani ngokwazi kwakho boyowenzani wena kabheka bezayo Hayi ngokwazi kwami. uyihambela Ngathi nje wena ngathi ngokwazi kwami ngenze fike senza. cha angifuni ukuthi ukhiphe ama details yabo uzusuka nje wena kini uthi akabheka beza yini big driver ngifuna lokho mina ukuthi umthobisi esuka ekhaya eyakwabheka bezayo uyaphi uhambelana ngani umethola Lawula izilonyazi ekuthesi yovuka siye khona. Kodwa inhloso enkulu kakhulu ukukhumbula abangasekho ngoba leli bandla leli umuntu ongasekho limlapha lithi ufile. Ngisho encwatshwa lithi limfisela ukuvunga nabo. Eyishela Laba abangavukanga-ke uNkulunkulu ufike-ke ngaleli langa lanamhlanje unkule ukubalekelela kwabangavukanga uNkulunkulu abakhumbula. Ngoba kuyenzeka umuntu angavuki ngosuku lesithathu ngey'nkinga ey'khona namacala nawo. Shem shuthi uma ungavukanga awulahlwa kodwa Kuleli bandla awulazi uNkulunkulu hlala njalo akukhuleke bese okwenza lokho bese ukhumbula labo bantu ya uluzwe lunjani kuhambo uhambo sengihamba phambili kodwa nje kumnandi yenze umnandi bekumnandi luhambo lumnandi kakhulukazi uma uhamba wedwa kufanele uleze lube nokuthandana uhambe wedwa yize nisixuku nibaningi kodwa uhambe wedwa ngenhliziyo ngoba uhambo lomuntu oyedwa so njengoba siyilana noma singabaningi kangakanani ubunandi kodwa obuza kimi ngingedwa ungitshela ukuthi nihambe ngiyokhumbula abakithi abangasekho noma ngingazi khona abangcwatshwa kuleya ndawo kodwa nje kakhulukazi engayibabaza ukuthi akekho umuntu ofana nomnikazi womhlaba bakhona abantu abakhulu engibaziyo abanezikhundla kodwa akekho umuntu omkhulu kangaka okwazi ukubamba umhlaba wonke njikelele mahhala engababizanga ngalutho engabathembisanga lutho kodwa bethembisa ubusizi so loya muntu mkhulu kakhulu akusiwo umuntu ngisho nje ngoba ngicacisile sinande noNkulunkulu ngempela futhi asiphumputhi abekho abantu abangaka bahamba ngisho eBhayibhelini balifunda ukuqeda akazi behambe bebe yisixuku behamba bodwa bahamba noMose bahamba noJesu baningi abaprofethi abanye bahudula inkumbi zabantu kodwa akekho ufika kulo akubhaliwe ukuthi khona umuntu wakwenza into engaka wavala imigwaqo shem angazi noma mhlawumbe angalifundi kahle kodwa akekho umngaka engangibona noma angafunda manje kulabo abahlale bethi inkosi unyazi umuntu behlale nje beyicokofula angifuni ukubala amagama kodwa umuntu okhona einkundleni so njengoba ukhona einkundleni uyabona nje behlekisa ngathi ithini message izinto efanele singayinaki lezi into ey'ncane kumina nje umsebenzi kaShembe ungathi wena uyacokofula kanti ushumayela izwi laNkulunkulu wena nje kukude umuntu uma ngathi uyacokofula uma ethanda ukuchaza umfundo lencwadi naso isibhalo nayo uShembela kulula ukubona lento kaShembe uShembe akenzanga lutho olusha kakhulu kodwa okuningi wakusela umthetho kaMose wesabatha kuningi uShembe akwenza kwakuvele kukhona kukaNkulunkulu uhamba kuloko sisedleni kaNkulunkulu impela kodwa asingazi asifukuzi lento siyenzayo ayikho esiyenza ngokuthanda kwethu kodwa ukuthanda kwethu laba abacofulayo nje mina ngokwami anginandaba nabo futhi abangithinta indawo ngoba uShembe lokho ephakame njalo Shem Mthobisi uyazibona ukuthi u-right ngirathi makwenziwayo cha ayona Mthobisi ukuthi nje kodwa u-right uyazibona ukuthi u-right ngokwenkolo phela ngeke uyilwele inkolo physical but inkolo ilwela ngeBhayibheli inkolo ukhipha amagovu tana umuntu inkolo ilwela ngesibhalo awubona ukuthi umuntu akekho enhlosweni yesibhalo uye enyameni myeke ayilwela kunalokho iphakama njalo Mthobisi ngikuza ukukhuluma ngeBhayibheli nani so uShembe neBhayibheli because everyone says hayi musana ukukhoza iBhayibheli nina abantu bakaShembe uShembe akekho eBhayibhelini manje ngikuza ukuthi inkolelo ngeBhayibheli thina ke
esinoshembe kuthiwa akekho eBhayibhelini si-eligible ukulwa ngeBhayibheli. phela angazi ngibe ngisho nje isabatha lisebhayibhelini. So once nje wagcina isabatha ugcina into esebhayibhelini. So siyangena-ke thina eBhayibheli singena lapho. Kwaya baba lekho ukuthi ngiyancenga ngigcina imithetho yakhe nginika yakhe uMose khona into enjalo somthanda wesabatha iBhayibheli uMose akahlala eThekwini phela useBhayibhelini. So iBhayibheli siyalidinga uma ungalapha kuvesi 43 kavuka nathi ukufunda uvuka nathi lapha kuthiwa imithetho eyishumi ngoba iyona imithetho eyishumi. Yes 43 lapho. Okay kungaphuli nalunye kodwa usuku usebenza lo mthetho eyishumi useBhayibheli. Shame. Once waskipha iBhayibheli wazohambisa inkolo phambili kuzoshayisana. Impela enhle ungayilwa ngeBhayibheli umlethe isihlabelelo ebese umkhombisa ushembe ukuthi nangu ushembe. Ushembe into ekhona into ephathwayo. Shame. Ngabona sifukuzi nje sikhuluma into ebambeka. Hey Mthobisi kumele sike sihlale phansi Mthobisi kwi-formal setting. Sike si-engage ngalento le ngoba ngiyakubona ukuthi le personality ya TikTok hayi uyakwazi ukuba umuntu. Phela lapha soyidlala kakhulukazi kodwa mase siya kwi-reality sikhonza uNkulunkulu ngaphela. uNkulunkulu esimkhonzayo ureflector onyazi ngeso. Ngaphandle konyazi asikwazi ukuthatha instruction emoyeni. Hey awungizwa. Instruction kishembe mengama manje. Anuke wama lapha entabeni. Shembe ziphezulu zithe wama. Wathula wathi du. Akekho athi umeleni. Umnikazi wabantu. Wama zaguqa zonke entabeni kuthe. Ngicela ukuthi ngaphandle kwakhe akunyakazi lutho mangakasho. So asikwazi thina ukuya kumoya siye kumuntu ephambili. Ngoba umoya usebenza ngaye. So ukuthi usebenza kanjani thina sihlangana thina nangumuntu ephambili. Awunyazi. Hayi listen ethi Mthobisi ngabe ngidlala ngawe manje. Hayi ngiyabonga. Mthobisi right yazi akufani nawe. Right ukuthi nje ke mase ngishaya i-accent ekudala ebandla. Abantu bayebecanga impela. Ngoba le accent njalo yathathwa ubaba belithatha ekuphakama. Hey shame. Yes. Shame. Bafika nayo ngoba inkosi langa yayithi mayikhuluma indaba inenza. So lokho nginenza abanye obaba bethu bakuthanda baze bafika nakho la. So lokho nginenza ngakuthanda kakhulu ngiyathi mawunenza indaba kaShembe ngizokho. Bakhona basayiphethe lonto nehlala isuthi sakuphethe nabagcotsha. Bakhona basanenza. Ukuze indaba asifani phela ivangeli ngeke sithathe ngokufana. Abasheshisayo khona benza. Kungani ngicela ukuhlehla kancane lapha. Kungani uhlala uthi umthetho woNkulunkulu? Hayi lokho sike phela kokudlala nje kwama comments ngoba kuyenzeka uthi amazambane usuku amazambane asoza bayikhosi. So sikusho egameni lenkosi uthi yazi lo muntu wayephatha inkosi yakhe yibeka phambili nothi uNkulunkulu esisathi lo esike simkhona athi kusajoke nakuba abanye bangakuthatha kahle ngoba phela sibona izinto ngaphandle kodwa nje mostly kuma comments into sibeke shule lento esiyibona ku TikTok akusiwe lo suke phela kodwa usuke uqoke elinye ijazi nje lokuba nje la ka TikTok la ka TikTok sithi sonke uqoka omunye umjivo usuke ufaka omunye umjivo sembo uqoka umjivo into ngikhonza engiyithanda phela kuleli sonto ukuthi umuntu kahlile njalo akuhlehlisa yazi ngiyazi awungizwa kodwa ungabi phambili usondele ngenhliziyo ungangazi nawe kube wrong ukuthi ngifisa kanjani isifiso sami leso kodwa ngeke phela usanalela talent la TikTok ube semuva ngeke phela physically kodwa ngokwenhliziyo ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu njalo angenze kungaqala ngokugama kwenza ukuthi uphaphe ukuphapha-ke kungangishayisisa noma leli sonto li-fragile ngasho njalo fane ngilazi efake uhlala njalo ukusekela hayi zinqunywa amakhandazeka Mthobisi cha kubonga mina kakhulu baba